Indaba enkulu le. Indaba indaba. Sekukubi. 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 Ndabankulu. Yebo. Kwenze njani mshumayeli? Baba. Silinde bani? Asazi priest. Asikwazi ukuthi. Hayi. Lento kudala siyile. Hayi, kudala sayishumela. Asiba. Sathi uShembe khona emhlabeni. Bonke abanemithwalo namhlanje bazokuthula. Ah. Shembe phela kwengxaki zabo. Amen. Amen. Sasikhona la. Kukhulunywa ngomuntu futhi wokuqala futhi owanikela eplazini futhi ngoJuly, ngoJuly. Kwaba yimina loyo. Mshumayeli kwenze njani namhlanje? Hayi, namhlanje sijabule kakhulu. Silinde inkosi ethu amaNazaretha uNyazi lwezulu. Sekulendile. Seshoda nje ukuthi liphumele ngapha sihambe nalo semzini. Awu senethini, hayi somhlangabeza shu. Yeah. Nkosi yamakhosi. Nakushembe, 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 nakushembe. Nalunyazi. Nkosi yamakhosi. Amen. Njengoba ingcwele. Njengoba ngumabandla. Asibaleke, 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 asibaleke. Shembo ingcwele ngiyazizwa. Nkosi yamakhosi. Jehova. Sikhumbule Shembe. Sicela usikhumbule ngiyazizwa. Sicela usikhumbule Shembe. Sicela usikhumbule ngiyazizwa. Nkosi yamakhosi. Usikhumbule Shembe. Sikhumbule ngiyazizwa. Sibonga ukukubona Shembe. Jehova mama. Nkosi yamakhosi. Cela usikhumbule Shembe. Usikhumbule ngiyazizwa. Sicela sibheke usithande Shembe. Uzosikhumbula ngiyazizwa. Sibonga ukubona Shembe. Sibonga ukuthi usikhumbule Shembe. Ndabankulu.